ayidingi kudolikwa. Inkonzo yesabatha iyinkonzo epheleleyo yasezulwini. Kodwa kuba sekuthenini mina nawe siyizwa kanjani, ngoba konke okufundiwe kungokupheleleyo kwabhalwa umnikazi wakho. Kuyenzeka ke ngesinye isikhathi sibe senkonzweni kodwa sizele ukuthi sizobheka nje ukuthi bakhona ayinosibanibani abangani bethu, sakhe ipoint ukuthi soyindane ethile ngelanga elithile. Uma kunjalo uphuma ungaphethe lutho esontweni, noma ngakhulunywa ekuseni kuze kushone ilanga kufunde umthandazo kusukela ekuseni kuze kushone ilanga, kodwa uzophuma ungaphethe lutho ngoba ubungezelanga ukuzolalela inkonzo ufune ukuphila kuyona. Cela ukukhuleka ezulwini ngesihlabelelo samashumi amabili. Mangilizwe izwi lakho, wena menzi wami, akusinda impuculo, awuyalizwa izwi lakho. Nehemiah 8:14 no 15. Nehemiah 8:14 no 15. Page 438. Musufuna u 8
kuNehemiya 8 verse lika 14 no 15. Sisenkonzweni bangcwele. Kuyinhlanhla nje ke nokuthi mhlambe ngibe la eGoli njengamanje kufanele ngabe ngihambile. Kodwa ngenxa yokuxakwa imisebenzi yesonto nemisebenzi yakithi ngilapha eGoli. Kusasa ungena umdedele ngomsombuluko. Bakhona abantu esontweni. Phambi kwakusasa ungena umdedele ngomsombuluko. Indluzelo eziningi zibuthene phambi kaMikhayeli. Zilinde izwi likaMikhayeli. Abanye bazosuka mhlambe namhlanje, abanye bazosuka kusasa. Kodwa bahambela izwi lodwa. Ilodwa nje. Nkosi sibusisa. Mayise esho kanjalo usuke sekuphelele baphuma abantu bangena emotweni baphindele eGoli. Bathela ipetrol ka 2000 rand emotweni ayibonga Nkosi. Basuka la behambe beya kumdedele. Bathela upetrol emotweni balanda izwi lodwa nje. Fika nje kanjalo akukho umuntu azoxoxa nawe. Usho nje kanjalo athi Nkosi ngibusisa soka phuma angena emotweni. Nathi singena emotweni sihambisela siyakhona. Uyitholile incwadi mkhulu. Bafumana kubhaliwe emthethweni. Ithi incwadi kwabafumana kubhaliwe emthethweni. uJehova awuyalayo ngaye uMose. uJehova akhuluma ngawe yalabantu igama lika Mose ngaleso sikhathi namhlanje unyazi lwezulu likhona. Ukuba abantwana bakwaIsrayeli bahlale emadokodweni. Ukuthi abantwana bangamaNazaretha bazohlala emadokodweni ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa. inyanga kasikhombisa ubani kanje madoda ngifundanga na kahle. AkuJulayi. Ngesikhathi senyanga yomhlangano okuyinyanga yesikhombisa wonke umuntu ongumNazaretha uzoba sedokodweni. Nokuba bamemezele bathumele izwi. Ithi ke asimemezele kini nonke maNazaretha thunywa thina ke omthemzane vele. Ukuthi asimemezele kini izwi lonyazi simtshele ngoba niyothi kusasa abasitshelanga lutho. Mina bengidlela izinkwa kumnandi nje abazange basho lutho nje. Siyamemezela ke kini ukuthi ngomsombuluko mhla ka1 ngena umdedele manje kwangena umdedele dlune nesinkwa. Ngomculo uthi wayidala inkinga nxese kodwa kunjalo nje. Hayibo Nkosi ukuthi omunye ngizodlala ngomsebenzini mina akukho lutho engaludla khona isinkwa kuphela. Qhubeka ngisho. Emzini yonke yakubo Lithi asimemezele wonke amathempeli imizi yasebuhleni sibatshele ukuthi kuzongena uJulayi. naseJerusalema bethi Yep. phumani niye entabeni nilethe amagatsha omhlwathi. Phumani niye ebuhleni emzini wasebuhleni nilethe amagatsha amahle emhlwathi namagatsha omthidari namagatsha omthidari namagatsha emihayidusi namagatsha emihayidesi namagatsha esundu namagatsha esundu namagatsha emithi emihle nayo yonke imithi emihle. nenze amadokodo Bese kufika nenza amadokodo ebuhleni njengokuba kubhaliwe. njengoba kubhaliwe. Yebo. Alisho iBhayibheli likaBhuti ubani uBhuti lofunda Mbatha. Okay. Alisho ukuthi ufike ungene komunye umuntu. Lishilo madala. Lithe hambani nakha amadokodo ino. Angisho ukuthi mawungena edokodweni lomuntu uyisono, asikho isono. Mawumtelele ngaphandle mthatha umfake sekuyesabisa ke kodwa. Sekuyesabisa nje nokufaka umuntu edokodweni kulezi insuku.
abantu baphenduka u3 card fake dokodweni umuntu afika abuke impahla zakhe ukuthi zingakanani dokodweni fake dokodweni umuntu aphenduka inkunzi lendle kodwa bekuyindoda enye noma bekuyinkomazi enye unkosikazi aphenduka inkunzi kwenye inkosikazi awusazi manje ukuthi kuzokwenziwa njani esontweni sisenkingeni nje senze njani bafowethu kodwa umthetho lapha ekhaya ukuthi wawubona umuntu engadli lutho umusukudla uzuqeda ukudla engamphanga mbizo ozasidle mfowethu ozasidle nikone esontweni amen ileyo ndaba esizoyikhuluma esontweni siyala namakufika lapho bafowethu mawuye emhlanganweni ngoba sophuma soke semhlanganweni noma uhleze ekhaya kodwa semhlanganweni ngoba abanye basemsebenzini abasithola isikhathi sokuemhlanganweni abanye abanayo imali yokuhamba abayemhlanganweni kodwa inhliziyo yakhe isemhlanganweni abanye baneyinkinga bagulelwa ngabantu noma imali enayo kodwa uyagulelwa akwazi ukushiya umuntu elele phansi bazothi wamshiye egule nje wahamba wayesontweni lakhe akanendaba nomuntu ogulayo omunye ukhulula unini omunye ukhulula indoda omunye ukhulula umomeza omunye ukhulula uyagulwa nje kuyagulwa la ngaphandle kodwa umlayezo engoshona kakhulukazi ngibheke ngapha ngakunena bafuthu ngoba inkinga iqala ngala mali emhlanganweni fika uhlale emhlanganweni thatha isicephu sakho uye enkonzweni ulalele inkonzo uma uphatha ukuthoba uzophatha ukuthoba esontweni kodwa akulala esontweni ungakhuluma indaba esontweni zonke indaba zizophelela kuwe kuyashisa kulezi insuku yashisa bafowethu kulezi insuku ngifuna ukunitshela mama akekho ozazi ukuthi umiphi lapha emkhona kodwa kuyashisa kulezi insuku msani ke manisuka la bafowethu bese nisithela ngehlazo siyezwa kuthiwa lapha ya asekubanjwe inkosana yaseGoli ikhuluma indaba ezinkulu ezingaphekwayo manje inkosikazi yaseGoli nokusiphatha kahle madokodweni siphatheni kahle madokodweni lapho ngiyabheka nangakunena komama siphatheni kahle madokodweni mawulindile mawuzi ukuthi khona inkinga ekwehlelayo phuma phela emhlanganweni uhambe ehlathini la umaya khona kude ususidala inkinga esontweni angani ngiyakhuluma nabantu abadala ngikhuluma nabantu abadala ngikhuluma nengane kanti ngifuna ngithini mawuzi ukuthi khona into engathi yabona hamba phumphela nje uhamba ugibela ibhasi mhlawumbe uye emanzi imtoti ufike uyinwaya lapho kusuku yake kuhlambuluke wakuhlanjulukwa lapha ekhaya madoda lapha ekhaya sisezantsi ekuphakameni mawuke waphuma waye eThekwini wathi uma ubuya ungangeni ngaphakathi ume ngaphandle uhlanjululwe yini ayidala lokho ingoba lapha ngaphandle kuningi ukukhuluma okuzwayo ohlangana nakho kuningi okubukayo ngamehlo akho uhlubuke niyazi ukuthi ukubuka nje ngamehlo kuyahlubula madoda ubukile nje ngamehlo angithi nanihlala edrobheni khona into esiyibukayo la edrobheni ubuthi damn akademede man usuhlukile ihamba nje iyale lento ubuyile ubona hayi ngeke usuhlukile sekufanele uhlambuluke uma ubuye esontweni ngoba uphumile esontweni lithi iBhayibheli lami moke wabuka kanjalo usumnqunisile vele uphephile ebanenhlanhlaka abantu abangafikele lezo simo angizwanga njalo nini ngizwanga lutho nje ngikhuluma ngala sikule inkinga bafowethu sisenkonzweni yamadokodo uthi ubaba ngezwe bethi kulezi insuku lezi khona bafika kimi befike bephamelana bengifonela abanye bethi uyayibona into yenzeke esontweni ngithi mina kwenzekani esontweni bayangitshela into le angazi
wathi uyakhumbula yini ukuthi wanikezwa ushembe inkonzo wena ekuthuthukeni wathi phatha inkonzo wayese uthi wena ubuphambi kwesihlalo sobukhosi unyazi lwezulu lwathi unyazi kuwe mvangeli cala ngize umvangeli angaze ngifundisa 2022 bathe 2022 angazi kahle mvangeli noma ke mfundise lokho akusho umnikazi wesonto kuzisikhathi lapho khona la esontweni kuzoba khona isisefo esikhulu esingakaze sibe khona la ngase ngilalela ke wathi leso sifo siyoba nembobo ezinkulu uyothi maye isiyale siyale kuphuma indoda ngisho ukuthi umkhabo ongakana ngithi daki phansi mase buya siyale kuphuma inkosikazi ngisho ukuthi ingakanani sithi daki phansi ngase ngethuka shamba ngakhuluma kanjani enjalo kimi ngethuka wabona waba mekhulu ushamba kaTekuli noma ungamona ehleka mayikhuluma nawe akaTekuli kodwa nje usuke ekhuluma impela yangithusa lento wayiphinda futhi wayiphinda ngathi ngiyabaleka kuyona wayiphinda waze waqeda lokho sikhuluma ngahamba ngaDokodweni ngathi ngifike eDokodweni ngathi ngiyahlala akwamahlaleka ngathi ngiyahlala akwamahlaleka kanti uyangizwa ushembe ngiseDokodweni ngithi izulu phela lidumile uyabona izulu malidumile madoda kukhishwa abafana asabakhiphi ngithi nabafana sesithatha amafoto sobekela kodwa makuduma izulu kukhishwa abafana bahlonywe endlini ukuthi izulu lingangeni kwakuduma izulu likhuluma nami ngingelutho nje ngathi shaya ubaba uthi urubona mina unginezono phela nginezono mina zami nje bafowethu khona ezami izono kukhona engizenzelwa abantu izono bayithathe bayinameke kimi nazo futhi zingifanele kodwa ngingazazi kodwa khona nami ngizenza ngoba singemdala khona isono sezeluthu umdala nje nikhona esontweni makho nenza sengathi lingcwele njalo lina hayi ngihlupha hayi alibonge igama lonyazi alibonge igama lenkosi lihlupha ngalokho nikhuluma ibona ngathi unezona enilo cha nawe unazo ezakho khona ezakho sezizono zokuthi umdala nje kwezisono kodwa wacela phela uNkulunkulu tawo Nkosi sale sewubona phela nawe bese ngixakekile la kunje ngase ngithi phela izulu lidumile izulu njengoba lidumile khona into esele kimi efanele ngizibuzele Nkosi ngiphi mina kanti ngebhadi ngizobizwa futhi khona ngaso isikhathi ebusuku ukuthi uyafuneka ngaphakathi ngaya ngaphakathi mangifika ngaphakathi wakhuluma lokho sasinomfundisi umkhonasa wakhuluma lokho akhulumayo wayesethu la dlomo sala wase ngiyasala ngaguqa uthi kimi uzwile ngitheni kwe ngathi baba ngikuzwile kodwa angizwanga kodwa uzwanga ngathi baba angizwanga kodwa khona ngizwile ukukhuluma kodwa angizwanga ukuthi wathi ngithe kuwe uzisikhathi lapho kuzoba khona isifo esikhulu esontweni uzosefeka noma ubani mongamile kahle uzowusefeka noma kuyindoda enkulu kangakanani noma ngabe unkosikazi omkhulu kangakanani uzokhala phansi uyotaxazeka phansi uyosinda uyoza xakwe ngobisi angazi-ke nami ukuthi ngazi ngithi Nkosi ngikuzwile usho kanjalo kodwa kusalodwa ukuthi ngibuze kuwe ngesikhathi ususefa isoto lakho mina ngiyobe ngikuphi ngimi kanjani manje manginje mina wasethi sengiyabona uyangizwa manje mana la umkhono unganyakaza baba la ngimkhona ngazi noma ngimi kahle noma ngimi wathi ngithi mana la umangabe umi kabi umana kanjalo ka unganyakaza uma umi kahle mana kodwa ungashintshi lutho kuloko omi khona ngase ngithi amen lapho ekhaya kuthiwa amen ngathi ke amen angizazi-ke namanje kodwa sinoThixo wethu bafowethu unyazi lezulu sinoThixo ma ungaboni kahle mana kancane musugijima hlala phansi ma uzucontact fit wena awuboni kahle hlala phansi yasho njalo indoda yakithi emakhabeleni baba umzalayo 1979
esiyala wayesiyala sila khona Resident Commissioner Street lapha ayesebenza khona baba wayesesibiza sihlalisa phansi ithi le ndoda yasemakhabeleni bata bami sengificwa isikhathi ukuthi ngiyahamba manje la eGoli sengiye ekhaya kodwa njengoba ngihamba angisashiyi zona izingane ngishiya amadoda manje la eGoli anongisiza ngento eyodwa ke ingane zami nazi ukuthi njengoba ngiye ekhaya nje ngiyadla nazi ukuthi njengoba ngiye ekhaya nje ngiyanakwa ngizohamba ngiyela ngiyakhona ngithola into yokugqoka eAvalon lezi kodwa ngizohlala unyaka kube munye ekhaya washo kanjalo wayitshela thina kodwa kule nyaka ngingalambi ingane zami bangaka abantu abathumela imali koyisekhaya bangaka thumela imali kubaba wakhe ekhaya angani wena ngiyakubona nje emehlweni nje usebenza nje awukaze nje uyinike kubaba wakhe imali baba holileke nayo imali ngibekele kodwa usabekele uyisa imali manje madodana ukona ayingathi kulikhulu hayi imali yami kusebenza mina nginike enye indoda imali shuba wakho lo hey kodwa sasitshele kanjalo thina sasitshele ukuthi uma ufika edolobheni ubaba wakho umthola phambili umneweni uyomthola phambili unyoka uyomthola phambili sayiphila nje le mpilo kwamnandi futhi asinankinga nje futhi manje nemizi ikhona futhi uma ungafuna nje ikona imizi siyakhile leyo amaxhokovonyana khona ngoba sathatha lo mthetho lo hey kodwa kule genge yethu manje angisho ukuthi kubi hayi ngiyangizwa kabi bafowethu uthi aqala nje ukusebenza hamba uthenga imoto engakaganga nje shone shane imoto umfowami unyanyava athi aqala nje ukusebenza hamba uthenga iflat akanayo nje yokulala ekhaya asikhulume indaba yendlu yokulala khuluma ngengubo ingubo nje lebiza 200 rand kokungcono la eMandiyeni akanayo isponti kuthathe sengane mayefikile ngoba phela kusala le ngasecansini inqolo ziba nembinda molela ecansini kuthathe sengane lese sinika umchamo kuthi hayi kuzokwenziwa kanjani akusefikile phela ubhuti wengane akalala espontini sengane angishongo njalo kabi ningangizwa kabi kodwa njengoba kungena uJuly omnye nomunye umuntu akahamba uphumputhe umzali wakhe aphumputhe isihlobo sakhe asibheke uyaphila nti ngiyaphila bese hamba kuya kuJuly ngoba ungahamba uya kuJuly ungambhekanga umzali wakho umnyama kuwena ithi ke le ndoda yasemakhabeleni bengithanda ukuthi mangihamba lapha njengoba nginifundisile nganifundisa ukuhlonipha nganifundisa inkolo bengithanda nibe amaNazaretha ngoba mina ngaba insizwa mina semhlabeni wasesikhombo ingozi azikhona ke ingozi kuba kodwa zonke zazila ngaphambili kodwa ngazilwa nezimpi ngilwile yonke into ngilwile kwafika la ngibona khona ukuthi uNkulunkulu engithanda wangikhipha kulezo zinto lezo ngaphuma ngaba yiNazaretha namhlanje ngiyakhala ngikhala ukuthi hawu kanti ngangihlaleleni lapha yana ngingayiboni lenkolo kuNazaretha kuzibili isikhathi wathi ke nina nginifundisa inkolo nginizayile ekholweni nina ngakho ngicela ukuthi nibe ngamaNazaretha wayesethi kodwa khona into eyodwa engicela niyazi izwe enizalelwa kulona izwe lezimpi bayalazi abantu amazwe ngapha yabona nje ngosuka la komsinga wehle ushona phansi kumaphumulo uyashawana nje la abanasikhathi nje sokuthi futhi kamvake nje sebekushayela nobalaki nje qala beke xabana abantu bagcine sebelwa izimpi kodwa ngesikhathi ekhuluma kwakuyileso sikhathi kwangakabili sesesigula kakhulu isikhathi manje sesiyagula kakhulu kulezi manje wathi ngifisa ukuthi kufika isikhathi sokuthi nilwe izimpolo phoqa ngenkani bathi yani nempini kufika isikhathi ukuthi niye empini niyokulwa izimpi wana ngisiza ngento eyodwa ningayiqedeli igoga abantu ke basazi isigoga abantu basemakhaya
isigoga umuntu osuke selimele mhlambe wanqamuka unyawo noma wanqamuka iqakala asakwazi ukubaleka mhlambe uselimele ngandlela thile kwazekile nomdubulekile wawa phansi asakwazi kodwa akafiki uma uqhamuka kuye uthi qhamuke ngamehlo uthi ufowethu ngixole uma wambulala icala la isono sakhe sisala kuwe lento ethiwa iqhubu iqhamuka lapho ngoba amehlo awumuntu anekhamera uma ebheke wagcina ukubuka wena usala la kuyena kona insizwe yangakithi angizoyisho ukuthi yakwabana baphathwa nje umoya la amabhilidini base benqoma umlungu khethika kade kunokhethika amabhilidini behlupha befike kuseni ngo3 umkhethika usefikile uzogada ubani kade bembambile la ebhilidini fanele uphume wena ngo2 uyohlala estradini uzofika ubasi wahlupha ke lo mlungu izinsuku zase ziba nenhliziyo encane zagcina zimkhandela iplani zambona futhi uhlala nemali yerent lapha zase zemsika intamo wafa kwase kuyafunwa inkomo kaHaga yasiyafuna la ngaphakathi ebuilding angena ngasigebengu phela egedini kodwa umuntu ufile phezulu kwase kuthola ukuthi nangu baphiki bathi hayi asazilutho base bethathu bayiswe emshinini kwafika kwashuthwa amehlo alomlungu ofile saphuma sinjalo isithombe bemi phezu kwakhe bemsika bagwetshwa intambo lo bona lona ngikhuluma lezo zinto khuluma ngendoda eyalathi ithi uma kufika ke lezo khathi anomsiza kanjani ithi okunye nizohamba amacece nendwendwe nemishado yonke into kuyenzeka kusemshadweni ebese kusuka isidumo ucishwe ilamba endlini bayazi ke abantu basekhaya bakucishwe ilamba endlini bayazi benzakala anazi mina kodwa intombi ezabuka intombi ezahamba zaye kubuka odwendweni ziyayazi makucishwe ilamba endlini kusuka sinamathambo isidumo nomunye uthatha induku zakhe ushaya lapha leshakoni bami ngenyawo yayisiyala ke le ndoda ithi makusuka lo msindo uthatha induku zakhe uhlale phansi uyibekela ekhanda kumuntu bane bakhiphana amehlo bakhiphana amazinyo benze yonke into kodwa mase bedelile siqhamuka ekhaya sithoshati bathi dlekelele uthola bonke abantu balimela abanye baphuma amehlo abanye baphuma amazinyo kodwa wena usala umsulo ngoba uhlala phansi ngiqonda ukuthi njengoba kunomsindo ngake esontweni hlala phansi thatha induku zakho uhlale phansi kuze uJehova kuphela ungaba ngumsindo ngoba ngesikhathi usukuma ubhezu uyale bazokutshaya bazokusho uthi nami umunye akabanjwe yena lo hlala phansi bengicela lokho nje bafowethu mina thulani hlale phansi ningasho lutho ubheke ukuzoza ngakuwena uphebeze khona kuphela ngoba wahamba ungqongqoza amadokodo uzwile ukuthi usuyidalileke inkinga siyokulandela leyo nto ngisho ekhaya emndenini mawuzohamba ufoshe imizi ufune indaba uzozithola zize kuwe hlala phansi nikhona esontweni nikhona bomama esontweni mawuza ukuthi uyabanda esifubeni ufuna itiye lokuthi ukhiphe indaba hayi unthatha amanzi nzinzi uwaphuze uze wamumatha ungawagwini ukuze ungakhulumi indaba sayalo kanjalo ke thina abancane akuningi ke engizokusho ora ngizovuselela enkonzweni ngizovuselela ukuthi sonke masazi ukuthi unyazi lukhona ibongozi kodwa okwethu thina asihlale phansi sibuka unyazi kuphela nje amen uthi luthile unyazi niyazwa ngicela yiloko engushoyo singihlala phansi
ake ngixoxe nje indaba eyodwa bese ngihlala phansi. Ngelinye ilanga kwaba khona inkosikazi. Wale ngikhuluma ngenkolo. Kwaba khona inkosikazi eyaganayo, gana umkhwenyana omuhle. Wedlula le yellow bond. Likhona esontweni makho. Wona phela yawona bahlupha lawo. Mhluphe ngithi ngiyellow bond. Bantu bese bethi awukati yellow bond enje. Kanti naze njani mina? Hayi lo yellow bond enje. Ayibo Nkosi. Esigana le ntokazi yagana insizwa enhle. Mayisiganile le ntokazi. Base bebusiswa ngabantwana ababili babafana. Mhlawumbe lento ngakuthinta. Nami futhi ngangithinta. Base bebusiswa ngabantwana ababili. Lo mama njobe gana la uthola khona ugogo lapha ekhaya ozala lo mfana amganayo. Bahlala ke lapha ekhaya babo bathathu. Uyasebenza kumfana basala bona nogogo bobabili. Wazala lengane zawu4, bawu4 ke manje igcikile. Wathi eqeda ukuzala uthola abantwana ababili, eqeda uthola lo mncane umntwana. Eqeda nje kumthola washona umkhwenyana. Mhlambe ngakwehlela nawe. Nami futhi ngangehlela. Waseshona umkhwenyana. Wasesala labantu bathathu, sala ugogo nomakoti nengane endini. Wahlala ekhaya. Abantu ke ma befikile shona umuntu ekhaya bayeza ekhaya. Bazonzibaziza. Kakhulukazi omama, amadoda afika ekseni. Afika hlala lapha ngasihlahleni ngathi inkunga sesihlahleni. Enzeni nakufika indoda akwazi ukuyikhulumisa. Kodwa omama banesihe bayahlala emzini womuntu ohambile bamzimazise lo bamqinisa. Wona khona ilanga la behamba khona ngenye ilanga. Fundi iBhayibheli. Angqambona mama. John 16:32. Angqamba mama. Ufika isikhathi lapho bezohamba khona bakushiye khona la. Shiye uzosala libonela. Fundi. Bheka isikhathi siyeza. Yebo, sesifikile. Lapho niyakuhlakazeka nonke. Niye kwabakini. Ningishiye ngedwa. Kodwa kepha angingedwa. Jehova una. Ubaba unami. Yabo. Sase sifika leso sikhathi. Base bahlakazeka abantu bahamba bashiya la ekhaya bashiya lesalukazi nengane embili nomakoti bahle kade bedla ukudla obekusetshenzwe lo mfana ezabalaza ukuthi unina aphile wasefa wafa mfana babona emehlweni asekho umuntu ozobeka isinkwa phezu kwetafula kudliwe ingane ayazi ingane ukuthi ayisenababa yazi ingane ukuthi uma uletha ukudla mhlawumbe bangcona abanye abantu. Kodwa ingane nje yazi ukuthi ukudla ikuthola kunina wayafundiswa kanjalo. Kusukela isesiswini kunina yakuthola kunina ukudla, yazi yazalwa ingane, yathola ukudla kunina ayifaka ibele, yakhula nje yazi ukuthi umuntu oletha ukudla nje la uma. Zithi ingane mama lami. Aqala zephezulu umakoti. Abuka ugogo. Ugogo nawe uthi sengilambile. Awasanamandla okusebenza. Usize bafowethu. Usize. Zaqhubeka insuku. Umakoti ubuka ugogo ukuthi ngizomtshela kanjani uma ukuthi ngcono ngihambe ngiyodwanisa enkalweni ngifuna umsebenzi. Akakwazi ukumtshela ugogo, ubuntu ngizothi ngiyamtshela ugogo afe. Athi awusuyangishiya. Ngishiya ngedwa nengane ngishiyile umngane yami ngishiye kanje nawe umakoti uyangishiya. Wesaba umakoti ukutshela ugogo. Nogogo yesaba ukutshela umakoti senze njani? Bungehambe mntana wami ufuna amatoho, kodwa uzawafuna ngoba ufunanga nokufunda. Bayasabana abantu. Kodwa ngelinye ilanga umakoti wayishwiba wathi ma
cela ukukhuluma sathi salukwazi ukukhuluma mntana wathi ulukhulu la ekhaya bengicela kuwe ukuthi ngibushiye nalezi zingane ngihambe ngiyeGoli ngobona ukuthi ngiyophuma ngishone kuphi ngenzeni mhlambe ngothola ushele ukuthi kufunde lezi zingane ngoba seyiphila ngokwembulelwa abantu ngiphila ngokufunzwa ngikhelwa ngamashumbu kudla angisatholi lutho since kwahamba baba wengane unjena nje la ekhaya wathi hawu mntana bengicabanga lokho kodwa angikwazi ukushona ngiyesaba ngithi mangasho kanjalo eGoli akuyilibuyayo nje ukuthi eGoli nje akuyilibuyayo hey sasinamandla wamadoda ngoba siyabuyela emakhaya sasinamandla sasintandile njalo umthethweni sanithanda nje sanithanda nijulukeleni njalo mnuke imjuluko siyathanda nje akubuyeki la eGoli madoda hey bakuvalela emakhishini bakunike itiye elinobisi ongakazulu ubone bakwenzela itoast engasuka umphansi enecheese phakathi alibonge igama loNyathi sakhale salwazi sakhale salwazi sathi kulungile mntana hambe noNkulunkulu asikhohlwa ngokuthandaza sathi uhambe noNkulunkulu mntana wasephuma kodwa wathatha isikhomana sakhe wahlohla impahla zakhe waphuma wahamba wagibela ibhasi la ngakubola mbeke edolobheni lakubo wabuza isitimela sikuphi kwathiwa singala wafika washaya itikiti uyaphi mntana wathi ngeGoli kuphi neGoli wathi angazi la kuphela khona isitimela usize lumaphatha nawe nami ngilomphakathi angazi la ngiyakhona ngobona shanda itikiti nina la kuyophela khona isitimela ngofika ngehle khona isitimela ke makoti sofika isikhathi esithile hlala lawo sehlala emabhentshini sase ziyaqhubeka isikhathi siyaqhubeka isikhathi safika isitimela kodwa naso isitimela sesifikile ngeke wese ngeke sahamba isitimela hambe buza asikafiki la phela khona isitimela cha sisaphambili hambe buza asikafiki isitimela siphela khona cha siphambili wathi nasifika ePark Station kwathiwa ake sesiyaphela isitimela la makhona wonke umuntu uyehla manje wayesehla makhona nesikhomana sakhe kumingondo akazi uzoshona kuphi usizo liyakhipha ekhaya wamudwanize engalweni kodwa uma unoNkulunkulu ugcina ukukhumbula uNkulunkulu wayesehla makoti la ePark Station waqalaza wabona amanye amakhosikazi ayahamba awona nkinga wayesebona abaningi abantu ePark Station babethi laba bahlabelelayo abantu baseGoli bahlala begijima njalo ekuseni nantambama ungazi baxosha hayi baxosha indlala ubona begijima bazama ukuxosha indlala wasebona amanye amakhosikazi fana naye agqoke njengaye ngambe wayefaka umtheko noma wayefaka ibhayibheli lamachunu angazi kahle kodwa khona wabona abantu abagqoke njengaye bayongena esitimeleni wabefika bangena esitimeleni walandela lawo bantu labo owalandela wafika ngene wahlala phansi akasho lutho bona wahlala sahamba isitimela kanti semidweni yabona koyibuya ngapha ngakoLimpopo koGiyani abalishintsha isiko labo labo bantu la thole begaxa ingubo la beyithenga ngapha abalishintsha isiko labo befaka lento le enyakazayo lithi wabona ukuthi laba bangakithi laba ngeke ngibabona wahamba sahamba isitimela wathi balokhu behla mlamla Nkosi behle Orlando kwathi nabefike eNesfield behla ngobuningi labo bantu wasethi angehle nami ngilandele labo bantu laba wehla uhamba nabo akasho lutho nje akazi lapha yakhona wasehla naye walandela wafike waveza amathikiti kodwa hayi wena itikiti lakho ngithi libhala ukuthi leMidway wathi hayi kulungile ngehla khona walishaya itikiti uthi December wahamba walandela wadlula eNesfield namba ya wakhuphuka phesheya phezulu White City mabefika bahamba bephezulu abantu ngendlela bayazi la beyakhona usele emgwaqeni ulandela laba babili ababonayo ngilandele labo
labo yofika baphele khona ke sengiyobona nami ngiphela kanjani balandela wakhuphuka nangya bafike bajika bahamba namanye amadoda nje bafike bajika bangena abalandela bafike bangena kulomuzi kanti kusesipotini wangena wahlala phansi esipotini akubuzwa umuntu ngesipotini into efunayo nje imali ufuna igale engaki ke wena kodwa hayi ngiright oh okay bamiyeka futhi abone indaba nayo baphuza abantu laqhubeka usuku isikhathi kuyahlwa baloku bephuma ngamunye ngababili ngabathathu wagcina sesele yedwa hlezi manje la ebhethini wenza umnikazi wesipoti wemama wena sesiyavala phela la phuma wakhala zehla inyembezi hayi mama sesiyavala phuma wathi angazi la kufanele ngekhona phelele njengoba ngila nje phelile ngiphelele nje yokuthi angiphume nje angazi ngizophuma ngibheke kuphi ngisho kimi njalo jolini hayi mama usukela usokhona uthi uyapi wathi ngihambile ndangazi la ngiyakhona nginosize ekhaya ngixoshwe usize ekhaya lithi wathi lo mama ayi wakumama futhi wathi angathi uzosihlupha angikuthembi wena angathi yabona ukuthi mayivele ekhaya imvamsa akabi clean noma kade phuma egezile ekhaya kodwa mayifika la eGoli umbono umuntu wasekhaya yakhe lo nikhole sodweni uza ngathola amanzi lapha eGoli ebese ethi ukushayina kancane kodwa hayi noma yilo bhoni ubusubole kodwa la eGqomeni hayi usethola amanzi aseGoli aselona ufasiwe nje ubona hayi usengconywana manje wayifike vele ekhaya mama nangenyawo methe yazibuka inyawo lo mama wasesipotini uthi lezi inyama nje ezinenkwala enjalo lo muntu begcilile khona ukugeza vele wena ensuku egcilile ukugeza nto umama uyabona nje yembona nje la Jaqhubeka wathi lo mama anginayo indawo yokulalisa wena wathi noma ikuphi la ngalala khona noma ngifuna nje khona ungishutheke khona ngizolala wasethi kulungile ngofuna ukumdalisa wona ozala wasemthatha lapha la kuhlala khona amalahle hokweni lamalahle wadlala la wathi ngiyabonga wase ephendla amalahle wase ekhipha ingutshana yakhe wayishuqula walala wasekuseni akanandishi akanabutushi akanansipho uphelele nje uyena nje sewungcoliswe na insiziki yamalahle weza lo mama ulalela engilalile lale kahle wathi ngilale kahle ngiyabonga mama kodwa bengicela nje noma yini ongangipha yona ngidle esiswini bese ungipha noma wamuphi umsebenzi ongangenzisa wona nje la noma ngikorobhela phansi kathi ngihlona abantu wasethi lo mama kulungile ayikho inkinga uzoklina la egcekeni ushanela la egcekeni kodwa uzolala la ehokweni lamalahle anginayo indawo yakho nto njengawe nje anginayo indawo yakhe kodwa uzoklina nje wena la ngokupha ukudla usebenzele iplate wasesebenza lo mama insuku ezimbalwa wakwenza lokho waqala wageza wathola amanzi aseGoli yabona wasithi ukushayina kancane yagezeke mambani yazogeze wayesethi hayi njengoba bayafika abantu la udamane yacela kulabantu ababingelele yabona bakhulumisha ngalo uyacela thaba bengicela nje ukuthi ngiyokwenzela iwashing ngakho athi umuntu hayi kulungile wazi we masibanibani umlayele kwami bese hamba la amlayele ngokuzala ashiya iwashing afika amwashela athole lo thubobo awuthumele ekhaya athole ishumi athumele ekhaya ingane shiya ingane zimbili lenene ithe kancane ayikho right kahle
kodwa uma unganakanga wena ungathi hayi right kanti ayikho right. Athola kwakutholayo athumele kugogo ekhaya, ayithatha ingane ugogo ayiwashele azihambe esikoleni, athunge i-uniform anyana ayiphiwa abantu zihambe ingane zesikoleni. Zaqhubeka izinsuku zathi mayithi dlwe leniba ngakanyana wagula ugogo wafa. Hey, lo muntu akanandayo yokulala la, uphila ngamaphisi job lawo wathola amancane. Sha emthini umanzi ngabe komele kuzoba njani. Hey, sathi yathi le nkosikazi yathi langishonela ilanga emini, bengithembile kugogo ngithi uyena onginakele izingane njengoba sekufayela ke namhlanje kufanele ngenze njani ngoba lapha ngizobuyela khona akukho lutho, akudliwa lutho nje. Kodwa wayethemba uNkulunkulu njalo ngesikhathi sokuthandaza isikhandele sona wayasithela athi Nkosi ngilala ngikhona, angazi ukuthi lempilo engiyiphilayo ngiyiphila isikhathi esingakanani, kodwa ngicela wena ungisize ungenzele ubungcono. Ngisho kuwe nje nami futhi ngisho kimi, angisho ngicela ungisize Nkosi, ngisize. Umthandazelo mama wathi nasesishonisa kwazi wathi awushonile ukokwana, wasuka wathatha imthwadlanyana kwahamba ekhaya, wafika wamngcwaba waqeda, wasebuka umuzi, waphuma wawubuka umuzi wawurawunda, wathi namhlanje angazi lo muzanyana bengihlezi khona kuhlezi ingane zami kuwo ngiyawushiya ngoba ngeke ngikwazi ukuhlala la kulo muzi manje kunalezi ingane ngizozinikana, ngizozithatha nje ngihambe ngodwanguzana nazo edolobheni. Wase eqeda yonke into wayithatha ingane, akusekho nomndeni, akusekho nomndeni. Kodwa hayi angida kunalutho phela umndeni bahluphe ngento eyodwa kwabomndeni. Lezo madoda nina nomndeni hlupha ngento eyodwa ukubheka ukuthi singaki inkomo ekhona. Mangondla lo muntu uzothola inkomo ingaki, unamalini, indoda yakho ibisebenza kuphi. Mangasondela eduze komkayo kuzophuma imali bese ngiba ngcono. Manje lo wayebona nje waphila liyaphila. Wasithatha ingane lo makoti wahamba nazo beza nazo la eGoli, wafika wafuna la eGoli, wenza lo msebenzi lo yohambe ebelethele engathi ayikho right kahle, lenenye uyiqhubha ngapha ayikafuni nesikole izingane zilandelana, wazoyifundisa ukwenza le washing ingane. Zamsiza zenze washing, sithola lo madlanyana azodle, kwaze kwakhona umsizayo wathi hayi hlala lapha ehokweni leli ngale nalezi ingane zakho. Wahlala ihoko leli aphuma wenza amatoho nala esportini, uthwala izinkwa zokugaya imbamba nomthombo yonke into. Uphila lempilo nje lo mama. Ngisho yimi kodwa hayi mina. Aqhubeka insuku zakhula ingane kulolu sisi, wayifundisa ingane zakho gogo lo sisi. Yafunda ingane yaqeda isikole, yaya esikoleni esikhulu. Lenenye lena ethithibele yahluleka ukufunda ukuqhubeka, abalapho nje ko standard 2 standard 3 yazi yaphela phela lapho nje. Kwaze ukubona sekuyindoda manje isiqathile nengezo madoda isiqathile ayisakwazi akusekho lezo yakhona yawa yala ekhaya nje. Wahamba umfana wathola umsebenzi lo mdala, wakuthola umsebenzi omuhle, wahola imali enhle, imali wase bathola osisirusi angisho bathi indoda enhle kanje, hawa indoda enhle kanje ungahlala uhlala kuphi? Ngihlala lapha ya. Wathi kule mali oyiholayo mana ngizokukhandela iplasi sithenge indlu siyohlala kuleyo ndlu leyo. Umama wakho uphi? Athi awuye lona kodwa hayi yamiyeka kanjalo intokazi yasithatha indoda wathenga indlu wayenza yayi iyapholishwa ekuseni, usuke lapha esitubhini uzophuma ngesanga ngapholishwa. Yelenye ilanga ugogo sekugogo manje lo
ngelinye ilanga waseyizwa ukuthi ilambile namandla okubamba amatoho angisenawo lengane ngihlezi nayo la ilento nje iyona hawu bengeye kumntanami ngithi mntanami kodwa nje ongiphe nje umpondo abahlanu ngithenge ibhaki lempuphu waseya kundodana wayafika lapha yana wamesangweni ngisho kimi nje angisho umsulwa wena wafika wamesangweni wathi mayethi uyalivula nje igede yaphuma imanzi ya mangena sathi khimele salukazi ufuna la yena sibamba namnyoka lapha ngaphandle waphuma lo mfana waphuma edangele asatshelwa nakahle namnyoko waphuma edangele wahamba wafika yini makwenze njani athi mntanami ngilambe esiswini nomfowenu ulambile esiswini ngiyagula angisakwazi ukuyobamba amatoho bengicela noma uponda abahlanje wathi hey yahluba napa keep 10 rand on me hamba angangena nje yashaya indlala beliyashaya shaya kodwa beshaya kodwa izolo wabuyela wathi uMkoda lo nyoka ngathi uzokhathaza ngathi wamvimba ke sephakathi nesitubu vele akuhamba ngenyawo usebeka omaka lapha esitubini sekunoma kabe wathi ayibona ke lento nyoka lokuthi yenzani lesitubini sakhe ayibona awungakwenzi kanjalo mfowethu ngiyazama nje ungayenzi le nto le isono yathi mayisuka wathi suka sajika lokasabuyela ngaphandle wathi wesibani namnyoka lapha ngaphandle ukusenzele lesitubheni sakho wayesesuka umfana wayakuya athi ma cela ungaphinduzela awumsho kanjalo mntanami wathi awungaphinduzela uzongixabisa nomngami thathamaza kulungile mntanami ngiyabona hawu kodwa ngasebenza kangaka ikukhulisa uzufike lapha namhlanje usho kanje kimi hawu mntanami sakhalisa kwasahamba asinika ngana nopondo abahlanu la sahamba safike sahlala phansi abamba ikhanda sathi Nkosi ngamzala ngamkhulisa wangikhulisela yena kodwa kufike esinqumweni sokuthi namhlanje ngiqede ngaye ngoba kangisizi ngalutho hayi angisho sase sami salwaze sawufuna umuthi enyangeni inyanga uzowenza umuntu wathi hayi ngifuna umuthi ufuna ukubulala ingane yami qaphela izinto zenzayo uzenzela wena sawuthola umuthi salwaze sahamba samemeza umfana wafa lasala ubucwebecwebe wasala umakoto omhle wasala indle icwebezelayo wasala yonke into lwangena usizi nakhona lo mfana ongasile kahle usingayinga waqala wayifunela amatoho amateksini wawasha imoto amatekisi athola u10 rand abuye nathi mana ngo10 rand mana ngo15 rand kwaphila leka lwangena usizi esigwinini lizongena nakuwe alonabo abantu ababhaliwe ukuthi fanele ungene kwabani nakwakho njengoba ukuqhosha kangaka nje lizongena nakusi uyaqhosha ngiyabona shayela phezulu ufaka nesicathulo esidurayo iflushing ufaka isicathulo sekhaya ekhavela gqoke ifabiana kodwa ekhaya akudliwe mfowethu umama ubamba itoho athola u20 rand ngelanga aphilisa ingane zakwenu mhlawumbe nezakho uhamba uzala yonke indawo nje nento zendezana ibophi nyazala nje nyazala nje gcina ithatha umthathu ngeke mina ngondle ingane enye indoda la ekhaya ihambe kubo sihle sinogogo ingane yakho hayi angisho kubo
umsulo wena wahamba umakoti emhle waqala wamazi unina wathi awu ma afa indlala nengane sathi angizwa hawu ma noma yini oyidlayo awungipha sathi hawu wena isitubhe lesiyana ngixosha kusona ubungesithathu isiqephulo usipheke usidle wathi hawu ma awuxoleli kanti webona umuntu make wathi wakutshela uNkulunkulu kufana namaNazaretha yabona mase libambe inkunzi mase lathi uhambe akabhombela hayi angisashaya linkulu ukutshela indaba enkulu awusakwazi ukuthi hey manje kade yena akabhombela awuhamba nawe uthula ingozi hawu ma uNkulunkulu uyokuphisibusiso ngompa nje noma uhafu wenkomishi nje ifike ngipheleza ingane sathi sakwazi khona zingane zomntanami ngiyalumela wayobheka lapha la ithengele khona ilo mntwana ongathi akahlakaniphile kahle leyo mpuphu wamkhelela wamnika wahamba phela ngoba sekunesifo sesuke kwakhuluma indaba enkulu kodwa abusali kwenza kanjalo bacela sali kwenza kanjalo ngoba uNkulunkulu bathanda bonke abantu asikwenze evangeli nyawo ngiyaxolisa mangikhulume kabi ningithethelele bacela kodwa khona naka la uvela khona busubheka la uya khona naka la uvela khona ubusubheka la uya khona ubuke phansi la uhamba khona ukuthi umaka la uhambe khona usazobona into uhambe kuphi mawushayisa phambili ubuke inyawo la uhambe khona ngiyoqala la ngiqale khona ungazilahli ngake ngasho njalo kwenye insizwa yakithi ngathi mntanami njengoba namhlanje uzibona ukhulile indoda hamba kodwa ungazilahli akothi na usushayisile ngoba uzoshayisa mawusushayisile ubuye uzini bese sihlala phansi nawe mawusushayisile hlehla mfowethu uzehlise nje noma ngabe uhola 35,000 rand ngeviki khona bona bahola imali khona bahola 35,000 rand ngeviki nge2 weeks kuyi 70,000 ngenyanga 140,000 kodwa akasizi noyedwa akukho lutho endlini kwabo akamondlu nina akamondlu yise ingane zakwabo seyigcwele idolobha akaniki lutho nje uthi unkosikazi hey indoda yami wena hey angizuzwa hey khohla labo dadwena ababhedayo la bana madoda abaselingane yini bangondlo amadoda nawo ondla mina hayi qaseni phephisani bafethu phephisani ukhulume kabi sontweni kodwa sinake bafethu naka la usuka khona ubuke la uhamba khona ubheke la uya khona Nkosi bosenezweni Nkosi bosukuqa kwebandla Chama Ave Munye Ave Munye
Sime,